Nobukhosi bonke obuphakathi kwethu, uNdlunkulu, obaba befundisi, amabhishobhi ethu, baba wethu Madlokovu nomndeni wakhe, nomgogodla womthandazo. Amen. Ngiye ngithi mangikhuleka ekhaya ngithi sikhulekela umgogodla womthandazo waseMsebe. Amen. Ngizokhuluma kancane ngoba umsebenzi ebengikuzele sengiwenzile. Haleluya. Iwona msebenzi ebengikuzele, bengizile ukuzoshumayela. Amen. Ngicela sifunde izwi nje lenkosi enginivalelisa ngalo bakwethu kwabaseFilipi 4, sifunda uverse 13 kuphela. Amen. Angasifundela nje oselitholile. Amen. Mina ngishunyayezwe nje nganele. Amen. Ngiyabingelela mawami Bishop Msweni. Amen. Siyakuthanda ma. Amen. Haleluya. Siyafunda ke bangcwele lozo sifundela. Amen. Philip 4 verse 13. Yebo. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Amen. Omama bethu, obaba bethu abasha, intombi nensizwa. Ngibone kukhona nama teenagers. Amen. Umsebenzi somkhulu kakhulu. Fanele babe khona bazozikhomitha ngalomsebenzi. Kodwa uThixo uzobaveza. Amen. Nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Ebusuku baba ukhulume ngokukholwa ubaba uMsimanga. Noma ungathandaza mayingekho ifaith akwenzeki lutho. Abokukholwa bophila ngokukholwa. Ake ufike ekhaya izinto zibheke phansi zonke. Ake ngisho njengemfene endala. Uzomfica kodwa ekulindele uSathane. Yini ekufanele uyenze la? Ukuthula, ungaphikisani nalutho. Abanye isitha sibahlula ukuthi abanye isitha sibanqoba ngoba bayakhohlwa ukuthi bawobani. Yabo lento yokuthula, awuthuli ngoba kukuhle. Make wathula uphasile, meke wakhuluma ufeyilile. Ukukhuluma kunofeyili, kodwa ukuthula kunokuphasa. Wathula uJesu njengemvu phambi kwabagundi. Nihambe kahle bangcwele. Ningaqulisi umuntu emabandleni, ningawacela amakomiti ukuthi ahlanganyele ukuhlangula ngegama lakho. Ngiyamthanda umpostoli Paul mayethu unembeza wami awungilahli. Ya thina safika kule nkonzo umuntu enganqunywa. Safika kule nkonzo uma umuntu ezinquma yena. Anikwe ithuba athi ngiyalibonga. Ngoba nje akwangekho nto etheni. Meke wahlangana nomfana nje wathi qhuzu. Wathi ongena basket uyangena emakethe, kwakuyisono kuleli bandla. Kwake kuthiwa khona into engaphakathi kuwena ethanda abafana. Kuthi ubungeke ushelwe ungenayo into ethanda abafana. Iyona into eyenza sifuna uNkulunkulu samantombazane. Sizila ukudla silale entabeni. Sithi inkosi sikhame lento esizalwe nayo. Sifuna inhliziyo yakho yehlele kithi. Siguqulwe isimo sengqondo yethu yenziwe ibentsha. Asikwazi. Uzuguqula isimo uhambela le naye. Engathi ngawusondelana naye ukuze wakheke ube yilento akufuna uyona. Amen. Haleluya. Nihambe kahle sesiyathandaza manje. Ongasenzanga isono wamenze ngathi unjani? Abe yini baba? Abe yisono ngenxa yakho, ngenxa yami. Manje yini wena ungavumi ukuthwala izono zabazalwane? Ubahlebelana abazalwane. Mawuhamba kahle, mawufuna uNkulunkulu ahambe nawe, alikho inxusa elihlebayo. Akekho umuntu omkhuleko ohlebayo. Noma ungangibuza indaba zebandla lami laseMidlands, mama uMsweni angazi neyodwa. Bayazi ukuthi mabeza kami bazonzani. Ngathi umuntu akoza nenhliziyo yakhe, hayi nenhliziyo zabantu. Ngicela kulo conference ongaka lekuqala ukukhuluma babalekele labazalwane abancinza ngamagama abantu. Ingane yakho seyashona. Ubonakala sengathi uyaphila kanti ufile. Kuyenzeka ushisisa imililo yabazalwane kanti uma uwedwa uyabanda. Awuphingile, awufebile, uyahleba nje. Nalomuntu okuthuthela indaba zonke. Yazi umuntu okuthuthela indaba esikhundleni sesambulo. Lo muntu ufile ehamba. Yazi umuntu wendaba udinga umbalekele njenganesono sokufebe. Ngoba uthi umuntu umthanda yena khuluma okunye. Yini eyenza ngingakwazi ukuhleba abagcotshwa ebandleni ekhaya? Angilazi ibandla ma bishop ukuthi lakhele kanjani kumfundisi ubani. Ngizothi ngiyamhleba kanti uyamthanda yena. Futhi kanti wasizakala ngaye. Manje mina noma ngikuzwile kufanele ngife nako. Yini nihlule omama bethu besiZulu? Asesizulwini khona indaba nje. Uba yedwa ngazifakaza naye nenduna yami. Nenduna yethu. Uma banendaba nje abebehlala phezu kwazo. Bafice bekhulumela phansi kuthiwa ingane aziphume. Kodwa imizi ayihlukananga njenganamanje sesithi siyakholwa. Abantu sebageza imiyeko ila kuvuka kakhulu indaba ezixabanisa imindeni yabantu. Musukhuluma ngezinto oyihlo abazishiya zingalungile, ngeke uzilungise. Ngicela uziyeke zinjalo. Nginamandla okwenza konke. Ngalona nje ongiqinisayo. Ake ufike ekhaya umyeni wakho kade ehudulile. Uyangizwa? Uthule ngathi akukhona kakho. Uclean umuzi wakho. Ube unkosikazi ophuma emsebe ube yothandaza. Umphekela into ayithandayo. Bangathi bekhuluma omama bangakholwa nawo hayibo. Kanti ubani lo la kuwena? Hayi kodwa bazalwane yazi niyajabula. Yazi ngeke ngithi ngiyaqala ngiyathi ungakulingi nje. Asithule sinawe. Amen. Hayi sengihlala phansi ngokuthiwa ngibusise inkonzo sengiyahamba senihamba bangcwele. Hambani nalokho. Ube nokuthula ngasemphefumulweni. Yonke imicabango efika enhliziyweni ibusomoya kaNkulunkulu. Hayi cha. Makumile phela akuvumi ngingabathinta abagcotshwe, ebagcotshwe. UJesu wahlala noSikariyoti emazi ukuthi uzomkhaphela. Lo muntu obekiwe ebandleni lakho ungamsusi, ungathi futhi akafe. Isitebhisi sakho leso. Mthande enjalo, mbekezelele enjalo. Namanje khona ozokufica kwenzile, thule ngathi awukho, thula uzufe. Uyabona, uma ufuna ukugcina lezi zinto ebezikhulunywa la, uyathula, uthula, ukhala inyembezi ngaphakathi. Engixoxela imfihlo, yabona, mekwathula wangathi mina umfundisi, izulu lehla ngaphezu kwakuba kade lehla la, ngoba uphasile. Ake sophasa ke, bangcwele, test. Yini eyenza uJuda azilengise nemali ayibuyisele kwabe kwakade benze njani? Khona lento engayithanda, amakhola ayathanda ukwangumuntu. Yabo, lelo vesi lelo lenze enhliziyweni yami ngangakuthanda ukwanga kahle kahle, ngoba kade uJuda wamanga uJesu, kanti umkhombisa izitha. Yini eyadla uJuda? Wadliwa ukuthula kwenkosi yamakhosi. Ithini, Baba? Sifele emaphasikeni sonke, angithi? Baba, yenze njani? Usathethelela noma uyaqanganisa? Usabusisa noma uthi abafe? Liyodekwa kanjani itafula masebefile? Ngoba kufuna uNkulunkulu adeke itafula phambi kwezitha zakho, udle sibuka. Ameni. Yanihambe kahle, makholwa. Siyathandaza kule ntaba, akekho ngavimba. EyaJehova impi ayikaze yehlulwe. UJehova uyafohla njengokufohla kwamanzi. Usazofohla kule ntaba. Bakhona abasazoza bekhala, begaqa ngamadolo. Akakwazi uNkulunkulu ukulandwa bese vumela izitha. Nihambe nje, niqonde, nenze ngathi aniboni. Nezitha zethu sizithande ngothando esilitholile. Inkosi inibusise. Haleluya, haleluya, dumise lo njalo unguJehova ophilayo unaphakade. Sesiyathandaza manje. Abaphethe okhiye bemoto bazithi babathe okhiye babo, abangabaphethe naba abantwana babo. Lesi sivumelwane sethu ney'ngane zethu. Leli gazi liyoba uphawu ezindlini zenu. Mangibona igazi ngiyodlula ngisindise. Le moto abayebile basinde, kodwa bona if imoto basinde, ngoba la ekhaya kunegazi. Siyathandaza manje, imoto zonke, ama-province wonke, kuvelwe endaweni eziningi, niyofika niphila, bangcwele. Ayikho nezokhatshelwa isonto, ayikho nezofela endleleni, iyofa seyike ekhaya. Siyathandaza manje, sivala amehlo ethu. Leli gazi uthe liyoba uphawu ezindlini zethu. Sikhulekela abangcwele bonke. Akade bekulomthandazo nabe beyabaye bekhona abangekho namuhla. Gcina ibandla lakho othe baba phezu kwaleli dwala. Wathi yokwakha ibandla lakho wathi amasango eHayidesi awayikulahlula. Moya oyingcwele wathi usinika izihluthulelo zombuso wezulu. Siyabopha emgaqweni. Sibopha isithe emgaqweni yonke. Hamba nabangcwele nemoto zonke. Nabazondiza alikwazi ibhanoyi ukuthunqa bekhona. Obani laba baphakathi ebhanoyini? Haleluya. Siyabonga Moya Ingcwele ukuthi kuyenzeka. Gcina ibandla lakho lonke. Impi yakho le Jehova. Beka isandla, beka isandla. Beka isandla. Shadosa majebele jaba. Chukuthu shudo Jamela chino chono chana chana chana. Na ki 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 ki. Na sinini. Na tani no sana ni mas. Na tamana mas. Na munani no shi. Na kuku. Na si ti ti ti. Na sinini. Sinani. Sineu. Sinehani. Sineu. Sineni. Nahani, Sini. Romo Shadow Santos. Ya, ungaqhubeka ushumayele. Mayithi uThixo dumisa nengilozi. Uvala inkonzo uyeke. Kuyajatshulwa ezulwini ngawe. Indumiso yakhe. Indumiso yakhe.